Sanibonani ekhaya lamaphupho. Ngiyabona ababeningi bayabuza kuma-comment bayabuza. Ngakho-ke ngithatha nga-one ngenze ividiyo, ngithatha nga-one ngenze ividiyo. Okwakho okumele ukwenze, kumele ube nesiqiniseko sokuthi uya-subscribe-a ukuze noma ngabe inini uma kuwukuthi-ke siyabuya sizophendula lowo mbuzo loyo, kube ukuthi-ke i-notification ingena nje ngokuphazima kweso kumakhalekhukhwini wakho, uthole impendulo ngokushesha. Okubalulekile okumele ukwenze ukuthi u-subscribe-e, usifolowe lapha ku-TikTok, ucele inombolo ka-WhatsApp. Namhlanje-ke sizokhuluma ngamaphupho akhomba ukuthi wena uzoceba okanye wena uzophumelela. Kahle kahle sizokhuluma ngamaphupho abuka, abika impumelelo, abika umcebo. Lawa nje engizowasho baningi ababuzile kodwa ngithe angiwahlanganise la, ngiwabize ngani? Ngisho ukuthi abika ukuceba, abika impumelelo lawa maphupho. Ngiyathemba-ke ukuthi subscribe-ile ngoba awukwazi ukulalela ividiyo uze uyiqede unga-subscribe-ile. Ake sikhulume-ke manje ngokuphupha u-fish, abanye-ke bayaye bewubize ngenhlanzi, inhlanzi u-fish, inhlanzi-ke kusuke kuwulimi lwethu lwesintu. U-fish-ke uma uwuphupha nje usemanzini ahlobile, lokho kusuke kusho ukuthi-ke kunenhlanhla ezayo eseduzane. Njengoba ubona nje ufishi, amanzi ahlobile kuhlangene kundawonye, inhlanhla leyo, kunenhlanhla esendleleni ezayo okumele wena uyilindele okanye-ke uyaboniswa. Ngesikhathi esiningi sike sithi-ke amaphupho iy'bonakaliso, siyaboniswa. Ngakho-ke wena ububoniswa ukuthi-ke nansi inhlanhla, nakhu okuhle, nakhu umcebo uyeza. Ebese okulandelayo sikhuluma ngani? Ngezithelo. Izithelo-ke iy'ncazelo zakhona zihluke kaningi. Kunevidiyo-ke lapha ku-YouTube wethu unga-scroll-a nje, bengichaza nje ngey'thelo ukuthi ukuphupha zona kubika ukuthini. Ukuphupha izithelo zizinhle zivuthiwe nje kanhle, kahle hle, lokho-ke kusuke kuyinhlanhla nempumelelo. Kusuke kuthi-ke kubika ukuthi khona inhlahla ezayo, khona impumelelo njengoba ngishilo ukuthi la sizokhuluma ngamaphupho abika umcebo nempumelelo. Uyabo? Uma nje uyibona nje usukha impela kuleso sihlahla kusho ukuthi leyo mpumelelo iseduzane, kunenhlahla enkulu ezayo. Ake sidlule-ke lapho sesikhuluma ngani-ke manje? Ngezinombolo. Uma ezinombolweni-ke oziphuphayo kukhona unombolo eight, kusuke kusho impumelelo, kusho ushintsho empilweni yakho. Okusho ukuthi uma kuwukuthi ujwayele ukuphupha into ekanjalo, kahle kahle iy'nombolo uma uy'phupha nje kuye kuthiwa-ke uboke uvuke ekuseni uhambe uyodlala i-lotto. Uma uwumuntu ka-Betway, uwumuntu ka-Hollywood, umuntu nje othanda ukudlala ukugembula, kuthiwa woke uvuke uhambe uyogembula wenze lezo zinto ngoba ngazuthi-ke khona ukukhanya, khona umcebo, khona inhlahla onayo. Kahle kahle bekuyisibonakaliso. Ebese siyadlula-ke sikhuluma ngesinkwa esi-brown bread. Leli phupho-ke lisho isinkwa ophiwa sona sokuphila izithunywa zakho. Leli phupho lisuke libika inhlanhla enkulu, inhlanhla nje ephenduliwe kodwa. Kusho ukuthi kukhona okuzayo, kukhona okuhle, khona umcebo ozayo. Ukuphupha inyoni le abayibiza nge-eagle, isuke leyo nyoni leyo ikhomba inhlanhla, inhlahla nempumelelo ezovela emaphusheni. Uyabo? Kusho ukuthi kukhulu okuzayo, kuney'nhlahla nje ey'zayo okumele-ke uzilindele, kubika okuhle. Njengoba bengishilo ukuthi amaphupho la esikhuluma ngawo abika umcebo nempumelelo. Ake sidlule-ke manje sikhulume ngani? Impuphu. Ummbila. Lokho-ke nakho kusuke kubika inhlahla, umcebo, kusho ukuthi kukhona okuhle okuzayo. Sidlule sikhulume ngamakhekhe ezinyosi, lapho-ke kusuke kunesipho esizovele kwisithunywa sakho okanye kunempumelelo, kunokuhle okuzayo. Kahle kahle usuke uboniswa isibonakaliso. Ake sidlule futhi-ke sikhulume ngobucwebe, bathi ama-jewels, gold and silver ngesiLungu basho kanjalo. Uphuphe nje lobo bucwebe lobo. Lapha-ke leli phupho lohlobo kusho ukuthi-ke kusanezinto okufanele uzenze ukuze ufinyelele kwisipho sakho obekelwe sona esisuka-ke kubantu abadala. Usuke ungumuntu onogazi nozothandwa imali nempumelelo ekuphilweni kwakho. Uma-ke abathakathi bezohluleka ukukuphambanisela izinto. Kuye kuthiwa-ke futhi uma unesipho esikanjalo abathakathi bajwayele ukudlalela ngakuwena, kuzomele-ke uqaphele. Sidlule njengoba bengishilo ukuthi namuhla sikhuluma ngani? Ngamaphupho abika impumelelo, abika umcebo. Sidlule sizokhuluma ngamakhekhe ombhako. Amakhekhe abhakwayo nje ngicabanga ukuthi sonke siyawazi, mhlampe ujeqa, mhlawumpe yini lezi zinto ey'bhakwayo nje. Uma kuwukuthi-ke unephupho ngoba ngike ngibone abaningi bebhala kumakhomenti, uthole ukuthi omunye uzothi, mina ngiphuphe amatabunga, mina ngiphuphe lokhu, yabo izinto nje ey'bhakwayo, amagwinya, yonke leyo nto siyifaka la. Lapha-ke kusuke kunesidalwa esifuna-ke ukukupha inhlahla, kodwa isidalwa-ke esihlanzekile, lesi esihamba nesithunywa. So, khona-ke okukodwa noma okubili okufanele ukwenze bese-ke le sidalwa sidedela inhlahla. Uma ngithi okumele ukwenze kusho ukuthi-ke ukwenze lapha emsamo. Isikhathi thina esiningi kusuke kumele wenze iladi, uwenze nje kube khona okwenzayo lapha emsamo. Ngakho-ke kuzobe sey'vela iy'nhlahla, tholukuthi-ke njengoba uphuphile nje owenza lokhu kwezinto ey'khukhumalayo, uxove ufulawa, wenze lokhu okwenzayo abadala bayakudinga, wenze utshwala, wenze yonke leyo nto. Bese kuba ukuthi-ke kuyafezeka konke lokho-ke kuney'nhlahla lezi ezizayo kuwena. Sikhulume-ke ngemali emhlophe ekhanyayo. Uma uphupha uyithola endleleni leyo mali leyo kusuke kusho uhambo lwakho oluzoba impumelelo. Uma kusho ukuthi uma kuwukuthi uzoba nohambo luzoba impumelelo. Uma uyiphupha-ke uyithola emfuleni emanzini noma-ke uyifaka khona, kusho ukuthi-ke kusafanele wenze iladi lasemanzini unikele khona, ucele bevule inhlanhla yemali, impumelelo yomsebenzi, nokunye okuningi. Kusuke leso sidalwa esikumbethe kusuke leso sidalwa sisuke sihlala emanzini lesi esisuke wena sikwembethe, uyabo? Ngiyathemba ukuthi-ke baphendulekile-ke laba abebebuza ngamaphupho ani? Ezinhlahla. Okunye-ke kuba ingane, nayo ingane uma uyiphupha nje uthole ukuthi niyijabulele kunjeya, iyaba inhlahla, kodwa kokunye iyaba isilwane kube ukuthi ubelethisa isilwane. Ngingakhulumi kakhulu ngengane, kune-video lapha ku-YouTube ngichaza nje ngayo ingane ukuthi ukuyiphupha kunje, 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 kusuke kubika ukuthini. Kahle kahle kuhlukahlukene, akuchazi into eyodwa. Wena usungaya ku-YouTube uzoyifica le vidiyo engiyishoyo. Bese kuba iphupho ngomuntu ongasekho. Ukuphupha ngomuntu ongasekho kuyahlukana nakho, akuchazi nje into eyodwa. Angeke uvele ulichaze nje kanye uthi kusho lokhu, cha. Kuhlukahlukene kuya ngokuthi lowo muntu loyo ephusheni ubenzani. Asike sithi-ke lowo muntu umphuphile ujabule kumnandi niyahleka, kusho ukuthi lowo muntu uyidlozi elihle kuwena futhi ukubhekile. Uma kuwukuthi amandla unawo kungamele-ke kube khona omenzela khona okunjengeladi, kushuthi loyo muntu uyena okubhekile oyidlozi lakho, okulethela iy'nhlahla, okulethela konke okuhle. Ngakho-ke wena kuzomele-ke wenze okuhle. Ebese kuba ukuphupha uju. Uju esikhathini eliningi uma uliphupha lisuke libika inhlahla, libika impumelelo, kusho ukuthi khona okukhona okuzayo okuhle, lisuke libika lokho. Yini okunye? Uma uphupha ufishi, ufishi nawo uba inhlahla, bese kuba ihhashi, uma uphupha ihhashi-ke nalo liyaye libike impumelelo, imali, usuke nalapho unenhlanhla. Bese kuba ukuthi-ke omunye osibhalele kwikhomenti uthi yena unokuphupha ephethe amaphepha amaningi hlampe uyowasayina okanye-ke uyahamba, engazuthi usemsebenzini okanye ufuna umsebenzi. Lelo phupho-ke lijwayelekile ukuthi liphuphwe umuntu, uthole ukuthi vele uy'funela umsebenzi vele, uwumuntu ojwayele ukufaka ama-CV, uyawudinga nje impela kakhulu. Lapho-ke kusuke kumele usukume, lisuke likubonisa kahle kahle ubona idlozi lakho liyakubonisa ukuthi sukuma uhambe uyowucinga lowo msebenzi ukhona ongowakho. Okwakho nje ukuthi ungalilahli ithemba, uqhubeke uma kuwukuthi ufaka ama-CV, ufake ama-CV, uqhubeke uhambe ungena ey'tolo, ungena la ongena khona, uhambe ucela umsebenzi. Wona ukhona kodwa udinga ukuthi wena usukume uhambe uwucinge. Bese kuba iy'namba ze-lotto okanye iy'namba noma iziphi. Lapho-ke kusuke kumele wena ugembule, wenze lezi zinto ozenzayo, udlale i-lotto, wenze zonke lezo zinto ngoba kunenhlahla, kuney'nhlahla obekelwe zona. Ngiyathemba ukuthi-ke ababuzile baphendulekile. Bengicela ukuthi siphuthume lapha ku-TikTok nisi-follow-we, ni-subscribe-e yonke indawo, bese niyasi-inbox-a ku-TikTok nicele inombolo ka-WhatsApp enizobuza kuyona njalo ekuseni. Nisale kahle.